Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela. This is part 7 or 8 of my testimony. So ngigcine lapho khona ngihamba ke resi ngibhala incwadi. So ke ngithumele enye bathatha inamba yami room number yami ama security lapha ezansi. Ngithumele enye ingane ukuthi ingiphumele nesuitcase lami. Bayivimbe ke ingane ibuza ukuthi isuitcase labani hayi akalishiye lapha abuye ke la ngitsho hayi banqabela ukuthi ngilikhiphe leli suitcase usizothola ezansi because mina bengithi akangikhiphele lona alikhiphe ngaphandle. Belinezinto zami nje zokugqoka ezokushintsha yonke into ngiprepare uhambo lwami lokuqala impilo entsha eyokufeza icebo laNkulunkulu. Okay ke mangifika egate-ini ngivele ngishiye ke ilo suitcase because bengiyinto ezoyenza. Ngithatha handbag yami ngifike egate-ini lingivimba security ithi hayibo uyaphi ngalesikhathi I think kwaku 5 kanje ya uyazi nje ubusekuthi 5 eshaya kumnyama. Ngithi mina hayi ngiyothenga izinto ezincane nje because ngisanda ukufika vele yabonga qamba manga ukuthi ngiyothenga into ezincane ezokudla nani but I had to protect myself ngihamba. Hayi ke angivumeleke umama uthi ngiphume ngithi ngiye Shoprite ngiyothenga into ezincane zokudla ke kwaba ukuhamba kwami ke lokho ekhaya. So ebengifuna ukuclarify ukuthi angikho emlazi kaEmu angikho and angengizwi ngisho ukuthi ngikuphi. That is for my protection. Angikho safe lapha abantu bazongibulala balokho bezenza into endaba. Hawu ngiyakhuluma nabo bayangifonela ngiyali-answer ucingo bayangi-WhatsApp ngiyabaphendula ukuthi hayi ngi-right ngihleli kahle banendaba ukuthi ngi-right ngihleli kahle bafuna ukwazi location and the next thing bahamba bayemlazi bayohlasela osisi bami in Christ laphana bahamba namaphoyisa ngakhuluma namaphoyisa bangibuza ukuthi ubalekeleni ekhaya ngabatshothe ekhaya ngibalekanga umama ngamtshela kwabo ukuthi yena isinqumo sami akasithathi serious isinqumo sami sokude la konke nalokho ngiya-understand but lama rumors ukuthi ngilahlekile yiwo ke lawo esizoclarish angilahlekile ngiyaphila njengoba ningibona nje intombi enoJesu esindisi geleke edele konke ngenxa kaKristu Jesu ngoba izofeza icebo lakhe. So ngithi nje angisho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyaphila uyena yedwa indlela nokuphila neqiniso basekhona impela uPaul bamanje ngoba manje ngimile nje kungenxa kaJesu Kristu uthi manje ngilindele noma yini engasiyenzeka ukuthi masifa bazolana sesofela kuye ngoba ubusisiwe ofela enkosini ngoba wokufumana ukuphila kwakhe ngaleni. So whatever enikwenza noma ngabe niyangithola noma ningitholi nenze nikwenza ngimile esinqumeni sami nazi futhi ayikho into ezongishintsha ngimile ngizofeza icebo laNkulunkulu ngiyebo ngidele konke ukuphila kwami ngenxa yakhe ayikho into ezongishintsha ngimile and ngicela ukuniyeka ukuhlasela osisi bami in Christ lapha emlazi no mama sebeyasaba manje nabo basafeel safe bengicela abandla ukuba niyeke prosecution nibhekane nami angithi indaba inami mina ngikhethe lesinqumo yokuthi ngihambe. Abanye abantu abahlangene nayo yonke lento abahlangene nabo. Ngiyanikhulekela ngingeke ukunxusela ukuthi uNkulunkulu asize inhliziyo zenu ukuthi azithobise nibone nazi ukuthi yonke lento bekuyicebo lakhe from the start kodwa from now yazi sazoqhubeka ningilwise nenze nikwenzayo kodwa njengamanje ngibheke kuye and angisashintshi angijiki ngibheke kuye njengamanje ngi-right ngi-safe and ngi-happy la ngikhona. Nginokunye ukuthula lapha engikhona kunokuthula nje ongeke kufanise nokuba sezweni ezweni ngiyaphithizela ziningi izinto ezenzakala ezweni ngi-right nginokuthula angifoswanga njengoba ningibona nje ngigqokile ngifudumele futhi ngimuhle nginje uJesu Kristu impela uyangiphilisa manje ungifike nginalutho lana impahla ngithi ngitshelela ukuthi zasala lapha eRest uNkulunkulu wangiprovide yabona ngigqokile nje okusho ukuthi uNkulunkulu can take care of you. You don't have to worry ukuthi uzodla nizophuza nizogqoka angenalo ngisho ithawula lilokugela but God provided ukuthi how just trust in him uyena oyindlela nephila neqiniso uJesu yabusa amen.